mina ngangiya ngisho Eastern Cape ngishaya ama-awards ngihlulwa ama-awards amadoda ngixoxele ngihlulwa kuma-awards ngishawa iminyaka ilandelana angaze ngayeka ama-awards ngihluleka kodwa ama-awards ngawaqhubeka ngawangena ngaze ngawawina angikhumbuli mina uDSD ke wathatha indondo la DSD ngekhathi zakhe yabo engakawadayisa amagwinya naye uke wathatha indondo zilandelana eyishaya indondo akangikhumbuli mina kukhona umuntu oyedwa waye uDSD uyadisa uyabo kukhona insizwa lapho umjengiseni mfuka agcina umphoso wethambo leqe zonke izinja amaqede zimkonkothi angikhumbuli mina owakwathi umjengiseni uyadisa kodwa kuthe mase kwina mina kwakhandwa ngoba akufanele kuthiwa hayi ushayile ushaya umpompongose washaya amadlo washaya sanaba cha kufanele kube khona into encane ekuzothwala uyenzile wabaleka lo mfana ebaleka kuma-awards waphuma ephumela ukuthi athi ziyenzelela uzowina kanjani ngenabalandeli ufuna ukuwina uwine kanjani wadliwa ngakamazi eshaya uqala indaba kumncintiswane noMaduna ngakamazi ukuwina akaze dalela ukuwina akaze benabalandeli akanayo abalandeli abalandeli mawunabo bakuvotela mawunominatiwe yabo ungonjani nongavotela yabo washawa waphuma ama-awards wazothi mina ngiyenzelelwa